kuthe ngesonto ntambama wayesebiza bonke abantu ekhaya esevalelisa akamsekho kumkhulu ngaleso sikhathi emhlabeni. Wayesehamba-ke umfundisi sefike ebika-ke enkosini usekhulile umfana wenza ukuthi nokuthi nokuthi. Kwathi kungezelele kwabonakala yena futhi umfundisi uMbatha ezongena edokodweni likakhulu wami ugogo uMangithi ekuphakameni okudala ethi ngizofuna umfana inkosi iyamfuna. Washa wawuvala ugogo ukuthi hawu ngabe usenzeni ngoba wese umntwana ngaleso sikhathi khona yena sekonile emzini kaNkuluNkulu. Wabe sehamba naye baye endlini emhlophe wayifica inkosi ilanga ihleli nenkosi inyanga yezulu bekhuluma. Wangena ubaba ehamba noMbatha umfundisi. Isithi-ke inkosi kuMbatha, wembatha uma udedela abantu bomhlaba ukuba bagcobe baye bagcobe uzavolo nesikhova. Uthi-ke inyoni ezimbili lezo uthi eyihamba ebusuku kodwa ayikhulumisani. Uthi-ke baningi abantu sebefikile bethi lapha kwakusathiwa isebhekuphiwa kungakashiwo ukuthi senhlanzini. Ethi-ke lapha kuthiwa abanayo umshumayeli. Ithi-ke sengiyamgcoba lo mfana sengimenza umshumayeli. Usuyomthatha Mbatha ngeSabatha uyomhlalisa endaweni efanele. Useyothulwa noma amenyezelwe ngeSabatha. Nebala kwathi makufika iSabatha uMbatha wamlanda ubaba. Abantu babethuka ngoba kwakungakandi ukuthi kugcotshwe abantu abancane ngaleso sikhathi futhi yena wemncane kakhulu. Abuza abantu abadala uyaphi lo mfana waseqa. Athi uMbatha usegcotshiwe usewumshumayeli. Waba-ke seba umshumayeli ethempeleni lakithi enhlanzini iminyaka ewu-28. Wakhuphuka enkosini inyanga yezulu waba umvangeli. Wakhuphuka enkosini uThingo waba umfundisi. Kwagcwaliseka isiprofetho esashiwo ngesikhathi eyocelwa enkosini ukuthi lo mntwana uyokhula abe umfundisi waleli bandla. Lo mntwana uyokhula agcotshwe. Wagcotshwa kanjalo-ke ubaba njengoba ehamba emhlabeni ngonyaka odlule ewumfundisi. Ekukhuleni kwakhe wayewumntwana nje wayegadiwe kakhulu. Wayengavunyelwe nokudlala nabanye abantwana ngoba inkosi yayiyalezile kugogo Mangithi yathi uzumgade lo mntwana ngoba moke wafa ngeke umthole omunye. Wayenqatshelwa ngisho ukuyodlala ibhola nabanye abafana engakwazi ngisho ukuyobhukuda. Wakhula wangabe ngathi uyingane nje ewunyube kanti abazali bakhe basabela izwi lenkosi. Ihlala inkosi imbize. Inkosi ilanga ifuna ukumbona ukuthi usekhulile yini uyaphila yini. Wayese eganwa-ke uma wami oqala ozala mina oyintombi yakashuku wasinelwa wazala ingane ezinhlanu. Waphinde waganwa intombi yakaLuthuli wazala ingane eziyisikhombisa. Waphinde waganwa-ke intombi yakaSibiya wayishiya inabafana ababili. Isiprofetho sathi uyoba nabantwana abaningi. Walincela-ke ivangeli kakhulu enkosini ilanga ngoba iyona akhulele kulona. Wasina kulo, wasina esikotshini esibovu, washaya insimbi kuleli bandla, waba ingane yale ekhaya. Wancela lonke ulwazi lwenkolo, wayinika ukumbona uShembe ukuthi uthini, wenzani, konke lokho wakuncela. Njengoba lonke-ke lolu lwazi abese elidlulisele ebandleni likamenzi ngesikhathi senkosi kakhulu uThingo nangesikhathi senkosi uNyasi. Uluncele lapho
walincela ngaleso sikhathi, wakhula, wayibona leziqu okuyilanga, okuyinkosi inyanga yezulu, okuyinkosi uThingo, njengoba egcine sehambela enkosini uNyazi. Benothile kakhulu ngomlando wenkolo, emthanda uShembe. Bewumuntu engambeka ukuthi befana nengilosi, ngoba ukulunga kwakhe ubelunge ngisho esitheni sakhe. Ebemazi umuntu akamfuni kodwa uzombingelela ngesmile, ubengalungile lokho okunormali, futhi nezinto zakhe buzibona ukuthi akuzona izinto ezinormali. Umuntu nje uShembe amlanda la amlanda khona, wazosindisa umuzi wakaGcwensa ngaye, wakha umuzi wakaGcwensa ngaye. Nangesikhathi esehambile emhlabeni kubonakalile ukuthi umuntu owalandwa uShembe la amlanda khona, wazomsebenzisa, wazokhuphula igama likaShembe wakha umuzi, ngoba empilweni yami angaze ngiwubone umngcwabo ongaka. Kwakusho ukuthi kwakumuntu lo owayethathwa ezulwini lakhe uShembe wamthatha khona, wazomtshala kaGcwensa ukuba avuse umuzi wakaGcwensa. Umfundisi ke kakhulu njoba ngishilo ukuthi ukhulele elangeni, ibona ke abasuke nenkosi inyanga yezulu ekuphakameni okudala iya eMbeka. Ibona futhi abafike bavula lo muzi wasebuhleni owawuyisiprofetho, okwaqala kwakhuluma inkosi ilanga ngawo, ithi umuzi wasekuphakameni usumncane, kodwa uNkulunkulu uzonipha omunye umuzi, usuyalenga, ulenga ngamaketanga asezulwini. Enoya kuwona ufike nikwazi ukuthi nihlale kuyo, ngoba leli bandla kwakuvele kuprofethiwe ukuthi liyoba ngangey'hlabathi zolwandle, njengoba ke usubona manje enkosini inyanga yezulu. Obaba-ke bethu ababebokuqala ukufika kulo muzi kangalo Zinde ayilingananga nabasemhlabeni. Nathi siqala ukushaya insimbi kuwo lo muzi kangalo Zinde. Abantu bokuqala abashaya insimbi kusuka ekuphakameni okudala kwaba yithi, sinyuka nobaba besizele singabafana abancane. Yayiphuma nje inkosi inyanga yezulu njalo ekuseni iyosifundisa lapha ensimbini ukuthi asithini, ngoba ekuphakameni okudala kwakuthiwa Nkosi busise ukuphakama kanye nabaphakathi kwabo. Lapha ebuhleni bamaNazaretha yafika inkosi yathi, ithani Nkosi busise ukuphakama kanye nasebuhleni bakho. Ngaleso sikhathi-ke senyanga yezulu, ubaba weMshumayeli, inkosi inyanga yezulu yayivama ukumbiza ngomshumayeli wami obovana, ngoba wayempofu.